lokuthi mhlawumbe lezo itolo ngoba ivaliwe mhlawumbe makuyukuthi mhlawumbe umnini wesitolo mhlawumbe ugogo noma umkhulu bethembele kuleso sitolo sokuthi mhlawumbe leyo mali iyona afundisa ngayo ingane esikolweni okanye leyo mali iyona abeka isinkwe etafuleni ngayo leyo mali ade bekungoba ukuqhasha ikula. Selinke nalwenza yini uphenyo nakhuluma nabanini beyitolo ukuthi kungabe kukhona yini okunye sebethembelekike abaphila ngakho noma mhlawumbe isitolo sivala nje ushiye kanjalo ephakela umthakathi. Ngifuna ukuthi ngicacisele ukuthi ngoba ungena emahostel ungena emalokishini ukhuluma nazo zonke izinduna zakuleyo ndawo uye wenze i-meeting ubuze ukuthi bafowethu ngoba izitolo zenivaliwe nje yikuphi okunye senithembelekiko ngoba phela ukhumbula ukuthi lento oyenzayo kungenzeka ukuthi ibanga usizi kweminye imindeni. Angisho ukuthi mhlambe ngithi abantu bokufika mabangahambi ungilalele kahle kodwa into engikhuluma ngayo ukuthi mawukuthi uDladla benesitolo uqhashise iSomalia kuleso sitolo usuku wambuza yini uDladla ukuthi weDladla ngoba ufaka umuntu okufika kulesi sitolo sakho kungani wena ungayidayiselanga wena kuleso sitolo mhlamba kuphendula uDladla athi hayi no mina bengenawo amandla ukuthi ngafaka isitoko ubusumbuza ukuthi kungani angafunanga umuntu wase South Africa waqhasha kuleso sitolo kungani afuna umuntu wangaphandle ukuthi arente kuleso sitolo ngenxa umpendulo iyodwa ngenxa yokuthi umuntu wangaphandle uyayazi ibusiness njalo futhi mawumtshela ngerent ukuthi imali engaka uyenza sure ukuthi uzostock isitoko sibe siningi akwazi ukumaintaina nerent. Angithi uyayithola indaba. Okay, sesivaliwe ke isitolo sekula sisele isitolo sikaDladla sivaliwe manje. Mhlawumbe uDladla usengumuntu okhulile akasenazi izingane mhlawumbe ukuthi mhlawumbe zinikeza imali ukuthi nayithenga ukudla bethembele kuleso sitolo ngoba ade qhashisa ikula ususivalile ke wena mphakela umthakathi usho ukuthi awuboni ngani ukuthi mhlawumbe ubanga usizi kweminye imindeni yase South Africa usuku wayicwaninga yini leyo nto ukuthi mawususivalile isitolo samakula akekho yini umuntu osengenile bafowethu asikuvezeni lokho mawuvala isitolo samakula yenza sure ukuthi kunomuntu ongenayo operate isitolo siqhubeke sisebenze ngoba lo umnini wesitolo umnikazi wesitolo kufanele ukuthi leyo mali ade phila ngayo iqhubeke ingene okwenzela ukuthi makuthi mhlawumbe befundisa ngayo ingane esikolweni iqhubeke ingane ifunde makuyukuthi ubethembelekile ukuthi ubeka isinkwe etafuleni aqhubeka asithola isinkwe ungavali isitolo ushiye kunjalo nje usho ukuthi wena ulungisizwe ekubeni abantu bebulawa endlala. Bafowethu asicabangisiseni kahle leyo nto niyenzayo ukuthi manje yenza into ningayenzi into ngokucabangela izisu zenu njengamanje